Bodla ndoda bafethu uhlelo njengoba nazi bafethu sikumukele kwi-South Africa TV. Sanibonani Ningizimu Afrika. Igama uLungisane wakwamkenge Sibonga. Ngisakhula ke insizwa zazinakho ukungibiza ngomleveli. Sokuxoxa ngelinye ilanga ke lokho ukuthi kwakulevelwana. kanti umleveli. Ebese ngithe sekumanje ke ngenxa yegigaba zendoda ke sebengibiza uSikhinjana ke bathi uSikhinjana esasale engaganeni bathi abanye senikiwe kanti ithole likaMankomosi belitsakadula. So bafethu okungilethela noma ngiqale ngibonge nje kuqala ukuthola ithuba lokuthi ngifike kule platform la engizokwazi khona ukuxoxa nabafowethu istory sami noma ukukhuluma izinkinga engeke ngahlangabezana nazo empilweni noma la engeke ngagigeka khona njengendoda ngoba singamadoda ziningi izinto esigigeka kuzona kodwa into efikile inkinga uthola ukuthi thina asikwazi ukukhuluma ngoba siye sitshela ukuthi indoda ayikhali indoda ikhalela ngaphakathi ngalesi sikhathi ngingakwazi ukukhala ebese gcina izinto zinqwabelana kakhulu kumina ngigcine ngenza izinto mhlambe ezingasile noma ngenza izinto ezingamukelekile okusho ukuthi bafethu inkinga engeke ngahlangabezana nazo inkinga ezincike kubantu besifazane okusho ukuthi kusuka nje ngiphuma esikoleni ngeke ngahlangana nomuntu wesifazane engeke ngathandana naye lo muntu wesifazane inkinga engayibona mina ubefunde kakhulu kunami noma mhlambe ngithi ngokwebanga lokufunda ube ngaphambili and noma yena ubengakusebenzisi lokho kodwa abantu bakubo behamba ngibona ukuthi bayakusebenzisa ngoba beze bekukhulume nanokukhuluma ngoba ngokwama grade yena ubesethe kuba phezulu kakhulu ngoba ubesephumile high school esesemazingeni aphezulu emfundo so ubudlelwano bami naye abangahamba kahle ongangokuthi saze sagcina sithe ukuqhelelana okay kwahamba isikhathi engithe mase nginami sengiphumile esikoleni sengisematohweni ngenxa ukuthi ngangimthanda noma ngenxa ukuthi nganginesifiso esihle ngoba nje empilweni yami ngikhula nganginaso isifiso sokuthi uma ngithola umuntu noma mhlambe ngithandana nomuntu ngithola abatwana kube umuntu loyo engomshada ukuze kwazi ukuthi izingane zami siyikhulise ndawonye ngoba nganginaso lesifiso sokuthi kube khona izingane ezibiza umuntu engishade naye ngomamncane o umamdala so sithema sifika ke la ngithema ngifika ke la eThekwini sengitohoza nami ngase ngizama ukuxhumana naye sizama ukuthi siyabuyelana nangempela njengoba umuntu ukuthi besikhonza inkolo yami naye bekuyinkolo eyodwa so besinakho ukubuye sihlangane eyinkonzweni so ngaba nakho ukuxhumana naye saxoxa kwangathi into yethu iyabuyela esimeni but into efike yangishaya kuyena ekuhambeni kwesikhathi bese ngithola ukuthi kunezimfihlo azenzayo ezihamba zangisolisa ke nami njengendoda ukuthi hayi engathi udadewethu ohambeni lwakhe sihamba sibathathu akasaqondile sahambe sobabili na udaba uhambo lwethu sesilihamba sibathathu so okudala ukuthi ke ugcina ubudlelwano bami naye bagcina bubuthaka engangokuthi ngagcina nami ngizama ukuhosha inyawo ngoba bese ke sithi sihleli uthola ukuthi kuCalifornia ngalesikhathi maCalifornia ifoni yakhe mangithi ngiyibheka ngithola ukuthi ibhekiswe phansi angikwazi ukubona mina ukuthi ubani lo amfonelayo yabo ibheke phansi and uma answer uyashifta kumina so red flag ukuze kukwazi ukuthi akwazi uku-answer kahle le phone yabo so mangimquestiona ngalezi zinto kube ngathi siyaphambana yabo angabi nazo impendulo ezicacile hayi kwagcina ke ubudlelwano bami naye ngibona ukuthi no angithola omunye umuntu engizothandana naye ngoba hayi lo angathi uhambo lwami naye aluzukufika ndawo la ke ngicabanga ukuthi khona ngenza khona imistake ngoba angizange ngikwazi ukuvula igap phakathi kwakhe lo muntu nalo muntu engithandane naye wayahla kule text wagibela ngathi ngehla nje text kwasho ukuthi kusestopini kwaqhamukeke ngagibela enye text engicabanga ukuthi imistake yami enkulu yaqala lapho so ke ayike siqaleke okay sithi singakahambi nje ibanga elide nalomuntu ebese ngithola indaba ngoba phela iSouth Africa inkulu yona kodwa incane ngoba yonke into eyenzeka khona usheshe ukwazi ukuyithola njengoba sekwaba khona no social media kakhulukazi futhi kumuntu osukusondelene na yes nabantu bakuba abanye usondelene na hawu ngiyathola ukuthi usisi usezoletha umuntu emhlabeni
hawu sengiyayibuza ke manje ukuthi ungabanike lo muntu okabani lo muntu manje kahle kahle yabo kodwa futhi manje ngiyathola ukuthi lo muntu akusiyena owami yabo bese ngiba nakho emqondweni nami ukuthi no vele into yami naye ibingekho okusho ukuthi khona insizwa vele ebikhona obephilisana naye yena kodwa manje bese ngiyibuza ukuthi why engangitshelanga ebephila because phela lo muntu vele sayizama into yethu ngisaphansi ngokwezinga ngangekho phezulu khona kodwa kwase kungcono kunasekuqaleni yabo so kwahamba ke hayi ngayibona vele ukuthi hayi leyanto leya ngenze kahle ngayiyeka leya ndlela ngoba ibingasayindawo hayi siqale kuhambo ke nalomuntu ke lo omusha kwenzeke inkinga ngoba sithe into yethu singakayivezi kahle kwase kwakhe umntwana nalomuntu ke lo musha ke manje kwase kwakhe umntwana ekwakhekeni komntwana ngenxa ukuthi mina ngumuntu ophuma ekhaya engathi linenhlonipho noma liyazazisa izinto zesintu kwangiphoqa ukuthi lo muntu ngimveze ekhaya kodwa ukumveza kwami ngimveze ngokosiko nanokwenhlonipho okuhlonipha ikubo ngoba khona la kwakufanele ukuthi khona njengokuthi intombazane masuyikhululisile kufanele iye ekhaya iyobikisiswa yabo o mhlambe nina wena okhululisile uthuma abantu kubo kwase kuba nalomthetho ukuthi ngokwasekhaya akukwazi ukuthi kuvele kuphuma abantu lo muntu bengamazi ngenxa ukuthi nje usekhulele so kwase kuphoqa ukuthi ke lo muntu lona asivele siqale eqaleni into yethu lesitepe besisijombile sokuthi akaqome aziwe kahle yonke into yasekhaya ihambe ngomthetho okay ke ukushort story nje sayenza ke lonto ngokosiko ke kwaze kwaba ingane iyalokhuza okay ngakwenza nje konke ukuthi mayibuye ekhaya ngathumela abantu ngacela ngahlawula konke ngavele ngakwenza kanye ngoba vele sase sisijombile isitepe kwakufanele siqale kusona okay ke hayi impilo ke lapho ke isamnandi nje impilo konke kusahamba kahle hayi kuhambe kahle ke siyikhulise ke ingane ke sobabili ngokubambisana ikhula ingane ibendala inkinga la iqale khona angazi noma ngizothi iqale ekubeni khona komntwana wesibili noma utheba khona umntwana wesibili vele inkinga ibisiqalile uyena udadewethu owaziyo ngoba mina ushintsho ngiqala ukulibona sekukhona umntwana wesibili engakabikho emhlabeni kodwa esekhona kuyena so ngaba nakho lokho kuyitshela ukuthi hayi no laba abantu vele mabe kulesi simo bashintsha nje ngeke ubaqonde kahle hayi ngiqale ngitshele lokho aqale manje lo muntu angangihloniphi angangazi nje ukuthi ngubani kwamina njengomuntu wesilisa angisenakho ukunakekeleka kahle njengokuthi nginawo umuntu sengiyayifanela nje nomuntu mayefikile endlini ngathi kufika umngani wami yabo uma ngithi ngiyayikhuluma lezi zinto avela avuke ngolaka yabo kungicake nalokho ukuthi kushintshaphi manje okay nginganaki hayi ihamba indaba kuze kufike isikhathi sokuthi ke uyateta ke ateteke noma ngesikhathi eteta ke sikwenze konke ngimlanda umntwana okay ngithi ngingakamlanda umntwana esase sibhedlela so ngalesikhathi sesibhedlela nemina engiphumayo like ngothenga izinto lezi zinto ezifuna ukuthi umntwana mayiphuma esibhedlela zibe khona njengobisi yonke lonto leyo okay ke kukhona udadewabo ke omlamayo wayenakho ukuthi angisize mangabe ngenza lezo zinto lezo manje into esingiphatha kabi uma kuhamba isikhathi kube nezinto engilokho ngiyisola ukuthi hayi lo muntu lona ngathi khona umuntu indlela yethu esesihamba naye kusho ukuthi ke into mina mangabe ngingenaso isiqiniseko noma ngingakabi nayo iproof yokuthi lento iyenzekile ngempela angikwazi ukuyikhuluma yabo ngiyifunele mina ngendlela yami ukuthi ngize ngithole ukuthi hayi kuze kube khona impawu impela eziqini ukuthi ngomunye uday kwakuyinkonzo njengabantu abakhonza eZion kwakugudi nje ukudwethu ke uvamise ukuba seMaritzburg kwakugudi nje futhi ngithi mangiphuma emsebenzini ngiphume ngize ePantown ukushuthi ngilinda imoto yomunye umkhonyana wendodakazi kabhuti wami owayeyana enkonzweni futhi sizohamba kanye hayi mayifika lo khuzana uhamba naye kundodakazi afika athi undodakazi hawu okomncane ngithi mina ke wena lo hamba noma mncane ngithi mina ohamba noma mncane kuphi thawu kade sidlula uma mncane ehamba ngale sitshela ukuthi uhamba nawe sitshela sisazoma nje la sikulindile ngithi mina hayi akumina kusho ukuthi umuntu osebenza yabona ngifuna naye ukumsusa kulo mqondo ukuthi kungenze ukuthi
lo muntu ahamba naye bakanjani. But iyabuya lento manje ubucabanga. Exactly, nazi izinto impawu sengiqala ukuthi ziqine manje ziyabuya ukuthi khona into eshaya amanzi la. Hayi mfethu kuhambe isikhathi kulento ngilokho ngiziba hayi ngize ngithole impela ukuthi hayi lo unayo umuntu athandana naye. Okusho ukuthi ngomunye uday athi mayelele ngiyithathe ifoni yakhe ngiyibuka ilakhe nake engaba nobufakazi obugcweleke ukuthi hayi usisi khona umuntu asezwana naye. Ngiyivula ifoni hayi ngibona impela hayi bebesendelana ama message okwafika kwangiphatha kabi ngalesi sikhathi njengoba ngisho ukuthi uthe sesibhedlela imina ebengizama izinto zengane ukuthi zikwazi ukuphuma phela yena besabuthaka esahlele esibhedlela ngoba umuntu wayethi mayiteta nge-operation yes. So okwafika kwangiphatha kabi amanye ama message namanye ama calls ayingena during that time. Yes. Ngalesi sikhathi etetile ehlele esibhedlela amanye ama message aleli shende ngizothi ishende aleli shende ngoba kuyena umkhonyana kulona futhi isoka lakhe eshende ayengena ngaleso sikhathi. So emqondo nami kube nakho ukuthi kungenzeka yini kanti ngitatazela kanjena nje ngitatazelela ingane kanti ngitatazelela ingane yomunye umuntu yabo. Kodwa futhi lokho ngisheshe ngidlulise emqondweni ngoba angifuni kube nento ezokwakheka enhlizweni yami igcine ilimaza kwamina. Hayi siqhubeke isikhathi. Kodwa manje makhamba isikhathi angikho happy. Kuze kufike lesi sikhathi engishoyo ukuthi hayi mangithola ama message ke bese okushuthi kanti vele yena uzophaphama angithi yabona ke mangabe nilele ningezwani omunye ushona ngala nomunye kuba ne-social distance. Okuthi ngalesikhathi mina ngibheke ungemumva yena ngithi ngiyacofa mina ifoni anginakithi usebhekile okushuthi kanti vele umgadi yakhe kanti uyabona ayavuka hayi sisuke lapho ke sidumo sibangeke ifoni ke manje ukuthi angiyibuyise yabo mangiyibuyisa ngivele ngiyibuyise escreenini lama message ehlezi obani yabo hayi ke kusuka umsindo ke lapho ke sixabaneke lapho ke ngithi ngiyazama cabanga mina ngakawuphakamisa umoya uyena ophakamisa umoya yena osephakamisa umoya manje uyena oselwa nami kuyiphethelana ifoni yami kwasha kwacisha sengimbuza ke ngalezi zinto ezisefonini hayi ukubeke nje nokuthi ke azezehlise ke mhlambe ekhombisa ukuyisola lutho umuntu wakhona angayisoli athi vele nawe uyafeba vele nawe uyaqonywa ngiqonywa nje kahle yaphela okusho ukuthi yena ngezinye indlela wayepheka kodwa lo muntu ngiyamlobola yabo lo muntu ngizele naye ingane yesibili lesinayo lo muntu ngizama ukwakha ubudlelwane nekusasa esizokwazi ukuthi sikhulise lezi ingane lezi esinayo kodwa nakhona lapho emthembu ngoba isikhathi esiningi kuthiwa amadoda ayaqonya ayikho into engangiyiqonyiwe to be honest ayikho into engangiyiqonyiwe kuukuthi yena mayifica nje imessage mhlambe uthola ukuthi bengikhuluma nomuntu wesifazane singaqomene naye sengiqonyiwe yabo so yena abe nesikhwele athathe lezo zinto lezo waseyisebenzisa hayi kudadewethu ke yabona Mthembu angifuni uqamba manga ngalolo suku angimshaye mina umuntu wesifazane ngalolo suku kodwa akuzange efike nokuthi angimshaye kwafika nje ukuthi nje angivele ngawudonsa futhi angifuni uqamba manga kwavela wafika ukuthi angivele ngidonsa umese nje vele ngimnqume straight khulunya indaba yokuthi ke mhlambe ke sengiyaboshwa noma abakubo bayangibulala nama ubuthi abambulala ngendlela owayengidinenga into yafika ngidina kakhulu ukuthi akazehlisi akakhombisi mfethu ukuthi lento ayenzile inlimaza kangakanani mina lo muntu okokuqala ekhaya uwaziwa njengomuntu othembekile and ekhaya bemthanda and lo muntu bemthanda nje usezala izingane nalezi izingane ziyathandwa ekhaya ngiyayicabanga yonke lento ukuthi uma ngase kuthiwa lento ayenza iyavela and okungidina okwafika kwangidina kakhulu odadewabo bebeyazi lento kodwa futhi akekho bemkhuza phakathi kwabo okushuthi bekukuhle mina mangabe kunezinto engireportayo ngoba ngangareport ukuthi hayibo udadewenu angisamboni kahle hayi ngawumuntu nje useqala ukonakala kwakhe usibanibani ngeke azayenze lo nto kwasha kacisha then now mase ngifica lezi zinto lezi elokhuzaneni efonini yakhe okukhombisa ukuthi nabo bebazi ngoba lo muntu lo nomuntu abasebenza naye bonke yabo basebenza ndawonye hayi mfethu lihambeke lento ke kushuthi nami ngizame ukuthi phela ngizama ukugqiba manje sengigqiba ihlazo lakhe yabo ngizama ukugqiba ukuthi hayi kunganakeki mfethu hayi siqhubeke kusho yena futhi athi hey ngiyazi ukuthi lento esiyenzakalile ubudlelwano bethu ngeke usaphinda ungithembe
kube mina futhi engimakhaya ukuthi mina hayi evile izinto enjengalezi ziyenzakala yabo ngenzeka ukuthi nawe ulingekile washo ngathi manje ngizama ukayina ukuthi ubudlelwano bethu buzama ukubuyela esimeni hayi ngazama Mthemba ngifuna uqamba amanga hayi kwacaca ukuthi akwenzeki lutho ayikho into eqhubekalayo enhle ngoba manje angisamthembi akashintshi yena akashintshi and kusukela lapho njengoba ngithi mfethu angazi noma indaba iqale ekuthini abe nomntwana noma bekuvele sekukhona emva kwalokho nje mfethu akuphindanga kwalunga ubudlelwano bami lo muntu bese eyikhulumela umathanda nami eyikhulumela ngendlela athanda noma uthi uyamkhuza ongangokuthi kwaze kwafika isikhathi sokuthi bayamula kubo angithi ekhaya angivezi mina ukuthi kwenzakalani nakubo futhi naye mangicabanga ngazi noma babemvuna akakuvezi ukuthi kwenzakalani so makufika isikhathi sokuthi uyamula ngithi mina umkhonyana owaziwayo so makufika isikhathi sokuthi uyamulwa kubo bafuna inkomo ezimbili bathi bafuna inkomo ezimbili lenenye inkomo kuzoba eyoboya lenenye inkomo kuzoba eyemali ngicabanga ukuthi ngikhiphe lezi inkomo ngoba vele phela udaba seluka nje ngikhiphe lezi inkomo ngoba phela lezi inkomo njengoba ngiyikhipha ngimulisa ngazo lezo nkomo vele izobalelwa elobolweni ngeke vele kube ukuthi ngiyikhipha nje mahala hayi futhi ke ngiyikhiphe lezi inkomo ngimulise nje futhi kahle ngenkulu inhliziyo ehloniphekile nasekhaya bewu-attende nje futhi umemulo wakhe ngendlela ekahle nasesigcawini sifike kube kuhle nje yonke into ngiyenze nje yonke into kungabonakala ukuthi khona into engekho right angixoxe futhi ekhaya yes angixoxeli ngisho khona nje khona mina udadewethu engimlamayo engikwaziyo ukuxoxa noma ngabe yini naye yabo kodwa nje kwayena ngangamxoxeli lutho kuyinto nje yami engiququda ngedwa hayi ngihlale nalento mfethu ngitshela ukuthi ke engimenzele khona kahle ngomemulo mhlawumbe uzothi uma usudlulile umemulo akhumbule ukuthi ngiyini kuyena noma ngubani kuyena hayi kodwa ke emva komemulo kwavele kwawese mangithola ngelinye ilanga waye umuntu ongaziyo ukuthi mina angithanda ukuthi avele ahambe athi uyayikhipha nabangani bakhe angithanda kube njalo at least akangibikele but ngomunye uday ngathi mangithola ngathola ukuthi kade eyikhiphile ehambile angingazanga mina ukuthi kade ehambile uhamba nobani angimazi wayehambe nobani kodwa ngathi mangimquestiona ngalokho wathi yena kade eyikhiphile nabantu asebenza nabo kodwa labantu asebenza nabo omama nje abadala yabo behambele nezalukazi nje asebenza nazo beyikhiphile hayi ngikuzibe nalokho ukuhamba kwensuku uthi shutha udadewabo lo omunye aposta lolu hamba belihambile uma iposta lolu hambo hayi khona insizwa yabo khona insizwa nje bebehlezi nabo futhi akho umuntu okuthiwa umdala la okuthiwa bekhanjwe nawo setshenzwa na khona insizwa khona intokazi naye lo dadewabo lo ukhona la naye ukhona la and indlela mfethu okugqokwa ngayo uma ngabe usumuntu olotsholwayo komunye umuzi iyashintsha nonezingane liyashintsha kunoma indlela okugqokwe ngayo ayikho esimeni sokuthi umuntu olotsholwayo yabo so ke mfethu kwa izinto enjengalezi and la kufike kwavele kwabheda khona kakhulu mangithi ngiyacomplaina ngalonto hayi wangitshela emehlweni ke lapho athi hayi yabona nje angifuni umuntu ozongilawula ngeke mina ungitshela ukuthi angenzini ngizokwenza lento mina engifuna ukuthi ngiyenze ngabona lapho ukuthi hayi ngeke yabona ukudaba ke manje selulude kakhulu imilo sekufanele ngidecide ukuthi ngiyaqhubeka but into engilimazile ngoba lesi space lesi izinto zethu sesingasalokho uzana mhlambe ngabe nomshado soseduze and lo muntu lona into engilimaze kakhulu kuyena umuntu engizele naye enginezingane obekungalula ukusuka kuyena yabo futhi obengabangela nenengane obekungalula futhi ukuthi ngasesayidini lasekhaya ngisho ukuthi nginenkingi kanje ngoba lo phela kumele ngimvikele lo muntu ngasesayidini lasekhaya ngoba angazi kusasa mhlawumbe izinto zethu isazolunga yabo mina sengimbeke ngalendlela engimbeka ngayo ekhaya futhi la engilimaze khona ubudlelwano bami nengane lencane ngoba angifuni uqamba manga Mthembu ikhula besingenabo ubudlelwano besingenawo leyo connection ngoba kunalento le futhi beyithi noma ngithiwa ngiyayithatha ibe nakho ukukhala yabo kube ngathi nje ithathwa omunye umuntu nje yabo zonke lezo zinto lezo zingilimazile kakhulu ngoba angizange ngikwazi ukubonda kahle nengane yami futhi
into agcine seyiveza ngoba naye ngangikhipha lokho ukuthi senginakho ukungathembi noma ngibe nemibuzo athi angenza iDNA. But into eyifika ingishaya ekuthenini uma ngabe ngelinye ilanga lengane kuthiwa eyami ibisikuthola lengane ukuthi mina wenza iDNA kuzohlala kanjani lo ngoba mase ngowenza iDNA okusho ukuthi ngiyayiphika lengane ngizokulungisa ngani lokho kusasa nengane yabo ngase ngithi okay vele wake washo ubaba unala ngelanga wathi uma uphiwa ingane uthatha ingane ngathi okay ngiyayimukela ingane ukuthi eyami noma kusiyona eyami uyena osezokwazi and kwenzeka inkinga ngolunye usuku sekufanele leyo ngane ihlanjululwe ngokwenkonzo ke uma sekufika umphathi wabo wangibuza omunye umbuzo nje ngiphethe ingane ihlanjululwa wathi yini eyenza ukuthi ukholwele ukuthi ingane yakho yabo into engavele ngayisho mina ngathi hayi ngithemba uma wayo ngoba ngangenayo enye impendulo yokuthi ngizomphendula ngithini ngizothi ngikholwa kanjani ngavele ngathi nje hayi ngithemba uma wayo ngathula futhi emva kwalokho ngoba ngangenayo enye impendulo so nje khona yena that time ekho and kwabona odadewabo bebekhona la ngaphansi ngathi ngimnaye ngithemba uma wayo ngayithulela futhi ngoba ngangenayo enye and uma wakhe wayekhona ngalolu suku yabo so nje into engilimaze kakhulu ke lapho nefike yangicindezela kakhulu ukuthi ngaleso sikhathi nabe sengibona abantu besifazane befana bonke inkosi yami kuyinto eyodwa okungangokuthi ke njengemva kwalezo igigaba zihlala ugcine lapho esethatha isinqumo sokuthi masixabana akezi endlini yami ngifuna ukukutshela Mthembu 2021 uphelile golokoqo engezi endlini yami yabona mhlambe mawusuka la uya erenki angazothi erenki yakubo kodwa nje kwakuyibanga lencane endlini yami nakubo yabo how wasaphela sikwazi ukukhuluma into ethi idlule athi angize kubo kodwa lo muntu ngaso sonke isikhathi masikhuluma ubekwazi ukuze endlini yami sifike silungise into idlule manje mangabe mina mangifuna ukulungisa into na kungemina futhi engirong ngoba phela ingxabano iqale mina ngimsola ngohambo alihambile azi kahle ukuthi angiluthandi wangitshela ukuthini wangitshela ukuthi ngiyamlawula yena nje akatshelwa omunye umuntu uyaziwa nje akatshelwa omunye umuntu futhi yena ngeke ezezwe ngami yabo ngadecide lapho ukuthi ngalokho ngimgomoshela ke manje angimiyeke ekhululeke hayi wayikhululeka kumntwana omuntu wahlala lapho ngoba ngisho 2021 uphelile goloqo uthe usiyophela u2021 kwangathi udaba lethu siyazama ukulungisa ngikhumbula kahle kwakumhla ka4 October 2021 sazama ukulungisa udaba lethu kwa December January uthe uphela nje uJanuary saxabana futhi ngaphinda futhi 2022 lo engikhuluma ngawo ngahlala u2022 waze wacisha impela wayophela u2022 ehlezi kubo nami ngihlezi kithi engasezi kwami okuze kwafika ke isinqumo sokuthi no ake ngihlale kanje ngoba nokuthi lento ngayenza imistake ekuqaleni ngathi umuntu ungakahlukani kahle naye ngajampela komunye umuntu ngathi no yangilimaza futhi lonto yagcina ngingena noma ngizothi endaweni okwangamele ngene kuyona mangibuka ngeso lamanje but engikubonga ukuthi uNkulunkulu wangakhela abatwana mina ngithi nginabatwana kukuyena uyena nonembeza wakho wazi ukuthi kwenzakalani mina kodwa engikwazi ukuthi nginabantwana but kwangilimaza ngaloko kugcina ngoba ziningi izinto ezangenza ngagcina nginemcabango ukuthi mhlambe ngenzeke ukuthi ngoba akwazi Mthembu ukuthi ungakaqedi ngisho 3 months uthola umntwana nomuntu ngaleso sikhathi usabhonda nomntwana nobaba womntwana ngoba ukhona empilweni yakho wena ngaleso sikhathi ubhizi nenye indoda yabo isibindi esinenyongo eceleni awukapheli ngisho 3 months kwamina lo muntu ngisamzilile angakamthinti mina owumyeni wakhe ngoba phela umuntu uma ekulobola usuke umyeni uzoba umyeni wakho vele lo muntu umenzela iqiniso imenzela iqiniso nengane futhi angibalekile ingane siyayisupport sobabili nangu nokuba sengiyitholile ke yonke lento ke kodwa still ngisahleli kuyena kodwa yena ukwazi ukuthi afake omunye umuntu wesilisa mina ngingakasondelani even naye ngisamzilile so nje mfethu izinto enjengalezi ezangilimaza kakhulu mina kumuntu wesifazane ongangokuthi ngike ngathi ake ngiyinike futhi u2022 uzuphele u2022 ngingabi nayo omunye umuntu wesifazane up until ngenze lento abathi ngesilungu ukuhila
yabo angazi ukuthi kodwa mina ngisuke ngitshela ukuthi nje ngisayihlola ukuthi mhlambe ikuphi la mina ngibe wrong khona ikuphi la ngibe right khona okwazi ukuthi mangifika komunye umuntu wesibili ngikwazi ukuthi ngizazi ukuthi ngirong la ngiright la iziphi izinto wrong engizenzile before so nje udaba lami lukanjalo Mthembu kodwa ke engakusho ngithi ngiyabonga ukuthi ekugcineni ngithe mase ngihlezi phansi sengihlangana nomuntu ngahlangana nomuntu engeke ngisho ngithi uyilento engangiyifuna kodwa engathi okwamanje ayikho into engathi imbi noma ngathi ukukhiphile lokho kokuthi ngitshele mina ukuthi kushuthi wonke umuntu osifazane okhona emhlabeni bayefana. Hey mfamgenge mfethu ibhlungu udaba lwakho and ngiyalozwa and iyasilimaza lento ukuthi mfethu umuntu azenze imvu eyimpisi yabo because umuntu uthi uyabheka nize nithola ingane nje ubona ukuthi kumnandi mfethu ukuthola ingane yokuqala ukubona ukuthi hayi ngiyazibona ukuthi ngubaba and lapho ufise wonke umuntu ukuthi no njengoba ngubaba nje ngifuna ukuthi umuntu wami ngikwazi ukuqhubeka naye ukuze sizokwazi ukukhulisa ifamily ingane sikhulele phansi kwesisekelo yabo ibhlungu mfethu lonto ngifuna ukuchecka la ke Juna mfethu ukuthi kubaleke ngani ukuthi yonke into oyenzayo uhamba udlule emsamo umfazi umcela emsamo ibalulekile kule period oyihambile because mangithi ngiyabheka kukho konke okwenzayo angizwe ukuthi ake ngocela ke manje sengihlulekile ekuqaleni ibalulekile wemthembu ukuya emsamo ngoba abantu bakini ibona ababona into wena ongayiboni uma ngabe uye emsamo okhuluma nabo ngoba kusuke ngisho ukuthi uyobakhonza kodwa uyothandaza ngoba thina amaZulu impepho sisebenzisa njengokuthandaza ukucela izinto mhlambe wena osuke ungayiboni ngendlela osuke uyibona ngayo ngamehlo enyama kunabantu abayibona ngamehlo kamoya ukucela bayakwazi ukumbheka umuntu ngoba bayakwazi umcabango wakho bayazazi futhi ifiso zakho bayakwazi ukubona ukuthi nanga umuntu okufanele noma nanga umuntu ozokwazi ukuphilelana nawe ake ngenze isibonelo kunomuntu othola ukuthi unolaka bayakwazi bona ukubheka ukuthi njengoba umuntu wesilisa onolaka nanga umuntu ongakwazi ukukubekezelela kulolu laka lwakho okay umuntu ophansi ongadlala abantu okay nanga umuntu azombeka empilweni yakhe ukuthi lo muntu angagcina edlala abantu ngenxa ukuthi uphansi so bayakwazi bona ukubona izinto ezinjengalezo so kubalekile kakhulu ngoba mfethu into engiyifundayo la estoryini sakho usuwenze konke wamthanda uma wengane zakho wamenzela iqiniso wazi wafihla mfethu ukuthi okay usenza into wrong wafihla amahlaza akho ofusha uthando because ngiyengisi sikhulume kakhulu le ndaba yokuthi abantu besilisa baba nalo iqiniso kumuntu wesifazane kuba ukuthi kuyibhedela yena angifuna ukukhohlisa mfethu wayebhedela lo muntu because awukwazi ukuthi ungazi ukhipha inkomo ekubeni senza izinto ezirong kanje ezirong yes umtshela ukuthi akamule bamule bebe right ekugcineni angakunikezi manje kwavele kwawesi mfethu uyayibona lonto kwavele kwawesi kakhulu kunakuqala ke hey mfethu sakho sinzi isikhathi esiningi noma ngakuthiwa besixabene uyilo muntu ukuthi mangabe kuzoba nento ehlanganisa abantu o imndeni o abantu bakubo ngaleso sikhashana azenze sengathi umuntu yonke into right phakathi kwethu yabo because nangawo umemulo ukube mhlambe waye umuntu wayezobatshela abantu bakubo ukuthi hey ningayimukeli noma lo muntu masana ube nisamfuna lutho ngoba phakathi kwami naye vele sekune gap o mhlambe ke abantu abadala ngoba ezinye izinto ngiyijombile Mthembu kunezinto la ayigcina ayikhuluma khona afaka ngisho ifamily yami yabo mina Mthembu angizukufihla lokho ngizalwa yisoka mina ngizalwa yisoka ebelinamakhosikazi hayi unkosikazi kodwa uma sekwenzakala izinto noma kubambezeleka izinto njengokuthi ngumuntu ofanele aqale abheke amaphutha asekhaya kube nezinto engilungisa ekhaya and konke lokho yena masixabana ubehamba kusebenzisa yabo azakhipha amagama ukuthi kufanele ungayi phambili ngoba ubaba wakho ube ukuthi angithi yabo and lonto ayibeke kabi and kunesikhathi la khona esike sahlangana nabazali kwakhona umzali wami oma ngoba ubaba sowashiya emhlabeni kwakhona umama yena kwakhona ubaba wakhe noma wakhe zakhulunywa lezo zinto
ngayibeka lezi zinto ayikhulumayo ezingilimazayo mina ngoba zithinta ifamily yami. Mina ngifuni ngefamily yami. Ungangishaya ungithuka wenze yonke into kodwa ungathinti ifamily yami. So yena abeyithinta futhi eyithinta kabi and uyithinta nje ubaba vela akasekho ngisho emhlabeni. Ingabe uyena umuntu ongivikelayo. Engithema ngabe ngiluveza lolo daba kubantu bakubo noma ngithi kubazali bakhe. Angizange ngizwe ngisho bemsola ukuthi waba wrong la and lokho akufikanga kahle kowami umzali. Yabo. And okuwesi sithema basebozali bami ngalokho. Besho nokusho ukuthi ayikufanele ngoba izingane zomuntu ongenasicawu. Yabo. So kushuthi yonke lento bebenza bona kufanele benze noma yini ngoba mina ngizalwa umuntu ongenasicawu. Yabo. So nje kuningi Mthembu kuningi singaxoxa nje obekwenzeka kushona ilanga. Bodla ndoda uhlelo bafethu sisuke sifuna ukukhuluma izinto ezikanje na. Yabo. Kubhlungu bafethu. Senza yonke into bafethu ukuthi sijabulise abantu esibathandayo ekugcineni bona kanti bajatshuliswa abanye abantu ababathandayo bona. Uyayibona lonto. Ibhlungu wena. Mfethu siyathobeka kakhulu futhi isikhathi sakho siyasibonga nanokuthi mfethu ungathathi lo mese lo egcine nidlozi lisebenze nje ekuthenini ungazi umnqume. Because sineyidumbe eziningi mfethu iyona into esithathe isinqumo sokuthi sizwe silwele lento ukuthi abantu mabangabulalani. Ongenani phuma endlini. Ongenani zama ngenye indlela ukuthi uhlehle kulonto leyo. Ungazi uthatha intambo uyihenge. Phuma kulowo muntu. Iyalekelela kakhulu bafo. Ngoba nje mfethu into engicabanga ukuthi yangisiza ngasizwa ikhona ukuthi kube nawo umqondo ukuthi sinezingane and sinama families ngoba hayi ngawuthatha impela Mthembu ngifuna uqamba manga ngawuthatha impela futhi ngangithi ngiyamnquma ngendlela engangicasuke ngayo kodwa nje wathi noma esekhala naye sekunamagama ashoyo ngacabanga lokho ukuthi no akuyona inkinga le engazidala ukuthi ngithathe isinqumo sikanje ngalesi ngawubuyisele mina. Kwi-Select Africa TV ngisuke ngihamba nomfowabo Ndimandeke. Kulezi simo ezikanje uyena umuntu osuke ezokwazi kangcono nozokwazi ukuthi ayixoxe kangcono nalowo muntu engisuke nginaye. Ngizomcela uNdimanda asondele eduzane kulesimo. Ngicabanga ukuthi usilalele sonke istory. Into ebalekile ke bafethu ile ukuthi noma kunjalo khumbula ukuthi naphambili mfethu usangaphileka usazophinda uphile. Uthando usazohleze lukhona. Umuntu uzophuma kuyena uphinde uthole omunye umuntu oright. Sondela Ndimanda. Select Africa TV bafethu njengoba uzwele umgenge uxoxela udaba lwakhe lubhlungu ngendlela esimangaliso and bafethu siyanxusa abantu besifazane ehlisani ngane zakwethu. Emasenzo okuhle kunina so esinithanda futhi sinithanda ngempela. Yithini esaza amakhaya kithi, yithini esuke sazi ukuthi sifisa abantu abanjani ekhaya. Ema ngikushayela umthetho ngisuke ngazi ukuthi lo mthetho uzokwazi ukukulekelela mase sihlangene nemndeni yakithi. Kodwa ibhlungu into eniyenzayo bafethu. Ndimanda istory ngiyacabanga mfethu uzwile sonke salensizwa. It's very painful mfethu. Ngibingelele ababukele emakhaya. Ngibingelele uthe umfoka Sikhinjana. Mina impela Awuyena Sikhinjana umfoka Mahabula. Yeah, mfoka Sikhinjana. Mhlawumbe namhlanje ake ngiqale ngokuthi kubalekile ukuthi before umuve uye kwesinye istage noma uma especially uma ulimalile kwi relationship previous balekile ukuhila. Yes. Uma usuhilile ebese futhi uphinde nomuntu ozobe usumuvela kuye kubalekile ukuthi nazane. Nazane umazi. Before uzumuve nje estepini sokuthi uyamthatha uyamlobola ngoba into engithola kumfoka Sikhinjana ngithola ukuthi umuntu lo amthathile umthathe ngenhloso yokuthi bekusamnandi besa enjoy kwi relationship yabo waseqhamuka ingane uyabo waseqhamuka ingane so akasamthatheli ukuthi usebonile ukuthi lo muntu unjani upende wakhe unjani and nalengane iqhamuka early kuma stages aseqaleni basazana labantu laba akamazi iqhamuka ingane yena usephuthuma ukuyomthatha mezumfazi kanti mhlawumbe uthatha umuntu uvele ongafanele kuba umfazi uyabo
uthatha umuntu vele ongafanele ukuthi agcine eze emagcekeni mhlawumbe nje ngoba phela ngizokusho nje lokhu ukuthi abaleli bafila kanjani noma abantu besifazane bafila kanjani kuyikhona khona abantu vele abangadalelwa ukuthi beshade nokuthi abangafanele nje ukuthi bebe abafazi emakhaya noma bebe bethathwe benziwe umakoti emakhaya ngeza ngeindlela abayiphethe ngayo ngendlela abayiphethe ngayo. So wena iphutha olenzile Mfokas Khinjana ile ukuthi awumazanga wani uthe kusamnandi wavele wamdonsa wena wase umfaka emagcekeni akini kanti awazi ukuthi uyilandela babathi kanyamba uyilandela inkanyamba ezofika futhi iqhoboze namaqanda onke asekhaya ngoba phela uma umuntu elwa nawe akasalwi nawe kuphela uselwa nawo wonke umuntu wakini futhi uselwa nalabo futhi abangasekho akini ngimande ngingene emlonyeni yabona mawuthi ulwa nabantu basekhaya uyakuveza umgenge ukuthi ebekuthinta vethe ezintweni esikhathini esiningi uma bephambana ukuthi ayifake indaba yefamily yakhe ngoba enye into mfethu ngeke emasithandana ngeke ngakubikeli ngesimo sasekhaya kodwa ngibhekela ukuthi wena ngivikele ngelinye ilanga noma uthi ungena la ekhaya wazi ukuthi wena uzolungisani noma uzongilekelela lapha ekuthenini ikusasa lethu. Uyabona umuntu uzowamkhokhela leyo relationship usuke ngasasa yona iyini yes usuke sokuyi relationship yasekhaya and ihlanganisani relationship ihlanganisa imindeni ewu2 yes so sangasiyona into yami noThoko uyabo ngoba manje ezinye izinto esizozilwa wena ngikulandela uzovuka uma inhloso ngizovusa umuzi kaBaba yes uma uza thina ngokwesintu uma ngithatha umfazi uvusa umuzi kaBaba so uma uzovusa umuzi kaBaba wena uma usufika ngabona nje kuthiwa umuntu mayeyalwa kufike kuthiwa omama bathi uma ufica kunemfene yakhona uphakela ungahambi ukutshela abantu ukuthi kunemfene wena uzofika uphakele imfene yakhona yes izinto zalapho izasemsamo noma zangemuva noma za ezifihliwe nomahlazo wena uyawafihla ngezazi ukuthi wena uzele vele ukuzolungisa lezo simo nokuvusa so uma yena eseqala ezohlekisa ngesimo sakho noma ngesimo seka vele lo muntu lo akabelongi lapho uyabo akabelongi kulelo khaya lelo so thina kwesinye isikhathi si driver imizwa kakhulu sikhohlwe izinto erealistic sikhohlwe ukuthi kusanezimpi ngempela esisolwa nazo noma kunezinto okumele ngiyicheke ukuthi lo muntu lo uyafitha yini la ekhaya lo muntu ufanele nokuthi abe ngowala lezo zinto uyicheka kuma early stages kuma early stages and asingaphuthumi ukwenza izinto yabona nalento ngicabanga ukuthi kwabanye sokuyifashion abantu sebeyathanda nje ukuthi abanye bafuna ukushintsha ibongo ngoba besifazane abesilisa nabo bafuna ukuthi ngibe nomuntu uthola ukuthi naye akakabi matured enough ukuthi noma akakadodi noma akadodiswa ngokwanele ukuthi agcine sethathe umuntu noma abe nomuntu ngoba lento yandisa ama divorce kanje lento yandisa ama divorce ngoba abantu bashada 1 year 2 years be divorce ngoba vele bebengekho abanye abantu bane idea ye wedding day bathi hayi yomshado yabo abantu bathanda ukuba ulento uzana ukuthi okay ngithanda I wedding day leyo ukuthi kuya ukuthi ufuna ukugcaca noma ufuna ukugcacelwa noma ufuna ukufaka igown abantu bedle nani bathi umshado ke uqala ke ngakusasa uma senise kamereni nobabili ke la ekusuka umuntu wesekuvela khona ukuthi ubani nama true colors angubani uyabo siphelile wedding day I celebration le yabantu bebonke ngoba le oyenze bala sibuka hayi sokujabulela kuhle nezithombe ekhona bathi ke kunezinto engale osekumele manje ulwe nazo ngoba ezinye izinto uthola ukuthi ngesikhathi nisajola mina njengosabelo ngiyinuku ngesibonelo mhlawumbe ngiyinuku mhlambe bengihlezi ngiklina endlini umuzi so ifuza bengihlezi ngiklina ufice yonke into right because bengazi ukuthi uyeza nasendlini nginuke kahle but uma sesihleli ndawonye
ila uzobe usungibona khona ukuthi ke empeleni ke mina nginuka kangakanani Kangakanani. mangifika ngishiye isokisi eminyango ngishiye ivest ehlalweni ngishiye ibhlue Umsebenzi wakho embedeni qoqa, awusiyabo yeah. ngoba besingakazani vele yabo manje lezo zinto lezo sokumele ukwazi ukuthi sikhopha kanjani nokuthi sizocommunicate kanjani ukuthi ngiyafuna ukuthi sikwazi ukuhlalisana ndawonye mhlawumbe enye uzobe sethi umama uthi okay baba ngoba ngiyabona ukuthi lento yakho yokuthi ugumula icathulo ushiye namasokisi lapho ngicela ukuthi amasokisi uwafake lo basket engubeke ngasemnyango yes noma ivest ufake lo basket engubeke ngasemnyango kuze kuzoba lula ukuthi nami ngiliqoqe uyabona lo yabo so ilezo zinto lezo ezincane ezishayayo zokuthi asifuni ukuthi sazane sifundane before size sifike kulento leyo ukuthi sakha ekhaya wethu Mfowethu ngiyayizwa le ndaba Hayi ngizwa kahle. Into ebalekile mfethu into engibongayo la ndemani ngoba uyasho ukuthi khona la khona owazi wathatha ifoni yakhe of which is angikuvumeli ukuthi uegcineni upopole ezinye izinto because ekugcineni kubalekile mfethu ukuthi noma usuyifile ezinye zezinto kodwa futhi usukuphushwa idlozi lakho mfethu liyakwazi kumkhipha umuntu ongcolile egcekeni into engifundile kule ndoda ziningi izinto idlozi la ebelimkhombisa ukuthi isimo sikanjani yabo uyazi lento le yemshado akuyona into yethu namandla ethu nangokucabanga kwethu nangemizwa yethu empeleni idlozi linawo amandla okumkhetha umuntu walo elizomletha ekhaya hlale naye so uma wena uthatha lo owakho vele lizomchitha and uzobonakala and ke lena ke ngizohleze ngisho ama red flags kumele siwabone kusayili lezi izinto lezi kumele si notice for the fact that one uyifihlelana ifoni hayi ukuthi ngiyafuna ukuthi ngikupage but why ungakhululeki mangithatha ifoni nginike like why ungakhululeki mangifuna ukuthi ifoni yakho kumele ukhululeke that means ikhona into efihlayo nolimi umuntu nje ife nolimi oluphambene lo muntu ayikho into akwazi ukuyakha ngoba ulimi liyakha liyabhidliza so wena ifoni olimi olubhidlizayo ayikho vele into ozoyakha so if wena usuqala uzothi ngiyangicontrola kodwa sizama ukwakha isimo ekini njena yabona ngisho benginekhala elitshekile but once wena uwena uzotshela ukuthi lo ngithembela kuwena kakhulu wena kumele ungitshele ukuthi hayi baby umuhle noma kunje kodwa sisazolungisa sizoyisave imali seyokwenza isejari nani nasekhaya ikhaya mawuthi ufike uround uwa isho phela ukuthi no njengamanje kusabheka sizovusa lo round sizokwakha la sobabili sizonqoba lempi sobabili sizoyibamba lento le but wena uma uzobaleka ubalekele leso simo leso awunayo ilento zaneni imentality yokwakha ifana nokuthi uma wena ngoba ngisiwaleka amaphumulo uma wena ufika ekhaya ubona ngathi isimo sakho nasikho sihle bese ungitshela ukuthi hey babe asingakhi la ekhaya asambe msiyo kwakha le sentini noma asambe why singalungisa isimo sasekhaya silande lo sentini oyifunayo sishifaka sesilethela ngoba wena nali ekhaya ozolivusa nali ekhaya ozolivusa uyazi kunomalume wami umalume wami engithanda kakhulu ohlakaniphile uyazi ukuthi yena into ayenza eganwa wavele wakha nje ekhaya khona egcekeni waphinda futhi esethatha nonkosikazi wesibili waphinde wakha ngaphandle futhi kwasekhaya idistance nje encanyana waphinde wakha ngakhona awuthi yabo ukuthi uthatha abantu vele abanezingqondo zokuthi bazovusa ikhaya basukube wathatha amakhosikazi ayiziwula babezothi cha sifuna thina ukusuka la emakhaya kusemakhaya lapha kusemakhaya ngempela kumele ube nemoto enkulu imoto ezincane ayingeni so kumele so njoba kusemakhaya lapho wayizothi umuntu hayi ngeke imoto yami ayingeni inini mina ngisafuna imoto lezi eyama luxurious car nani a complain ahambe but bona ngoba bahlakaniphile bathatha yonke into abayifunayo bazoyenza khona la ekhaya Dimande mfethu ngiyabonga wayicacisa mfethu wayibeka yacaca ngoba senza le lentuzana le show mfethu into ebalekile le engijabulisile futhi iyamsiza omunye umuntu ekhaya ukuthi ithi le ndoda yayisithathe ngisho umese ithi siyazama ukuthi uthi yabuya lento athi hayi no angayenzi into engithandayo ukuthi akacabanga ngemizwa
wacabanga ngengqondo waba indoda kakhulu ngoba ngaso sosenkhuluma nomlaleli esemakhaya noma ngabe isiphi isimo sokusona ungacabangi ngemizwa but into kumele ubuke ukuthi after ke sengiyenzile lento ithini imphumela yayo one mhlawumbe ngabe usejele impilo yakho awusakwazi nalezi ingane zakho lezi oyithandayo ukuthi ke uyasola ezakho noma kuzona ezakho asike sithi ezakho idlozi liphile ezakho awusakwazi ukuba nazo ngezazi ukuthi manje ubushiwe noma nawe ngabe ufile ngoba phela naye unabantu bakupho ngabe nabo bafunile mhlambe ukuyiphinisela uyabona ukuthi zonke lezo zinto kumele uyicabanga akumele ucabange ugcine la isimo ucabange ngesimo salapha but cabanga beyond into ongayenza ukuthi izogcinisaphi babukeli beSelect Africa TV bafowethu kubhlungu but isizathu sokuthi senze le show iyona lesi because asigxe igama asibizi igama lamuntu la abakuqonde lokho ndimandi sizokhuluma ngento ukuthi sisize lo muntu ocabanga ukuthi yena usengayibulala kukhona izitori ezifana nalezi uyayibona lonto sizokhuluma ngokuthi asikwazi ukuzivikela siphume la kumele siphume khona ndimandi sizokhuluma ngokuthi asikwazi ukuphila sibe abantu zingane zakwethu siyanxusa kakhulu ngeke mfethu kukhulu mfethu wakwenza sikufisela inhlahla kumama sibonge futhi nakulo sekhona siyakubona uyacwebezela mfana okuchaza ukuthi ukuphethe kahle umama siyathobeka mfethu unokukhumbula ukuthi akubona bonke abantu abenza into ebhedayo ubukhona aba right yabo namhlanje u right nomama nijabule nginifisela impilo enhle mfethu siyathobeka kakhulu mfethu nanokuzophumela obala nje utshela abantu ngawe it means a lot for ukuthi thina sikwazi ukufunda yabo lonto lo siyabonga kakhulu ndimande tshela abantu mfethu mhlawumbe ake ngisho ukuthi abantu besifazane nathi sinayimizwa njengoba nihlezi nitshela ukuthi thina sizwe lento oyizwayo uma na uhethekile nathi siyayizwa and futhi thina sizwa 10 times more so ningenzi izinto nina eningafisi ukuthi zenziwe kunina singabantu nathi and into esilimaza kakhulu thina amadoda asinawo o men empowerment asinawo what lezi zinto lezi ezenziwayo abantu besifazane sebaba nezinto eziningi o women empowerment la bakhala khona benze konke ingakho thina sinebhodla ndoda la sikwazi ukukhala khona so abantu besifazane siyacela nisithande yekelani ukwenza ngoba iGBV lento asike sikhuluma ngayo ilento ye gender based violence iqhamuka kuzona izimo ezikanje iqhamuka kuzona izimo ezikanje bese kuphinde futhi kuthiwe ibona abantu besilisa abarong kanti abasalandeli ukuthi lento le into ehleze ngisho ndimando ukuthi kwesinye isikhathi uthola ukuthi kuthiwa umuntu wesilisa usebulala umuntu wesifazane umuntu uthi uyabheka abacheck kuthiwa nje amadoda wrong amadoda abulala kodwa awukwazi futhi vele ukubulala umuntu umuke wezwa kodwa uthi kubulala umuntu wesilisa umsinda kubibili so siyacela ngoba nakho kufinja nje ningazenzi izinto ezizogcina zenze ukuthi ugcine usulimalile nawe musa ukustriggerisha ngoba manje nizobe senisibiza ngezilwane kanti wena obukhanda isilwane wena ovusa isilwane esifile kumuntu kwagcina umuntu esekulimaza ngezazi ukuthi wena umlimazile vele so abantu besifazane siyacela azameni ukuphilisana sithandane Mfethu ulekelela kakhulu lapha epageni lakho batshela abantu ku Facebook ngoba umuntu wesintu ke lo kakhulu batshela ipage lakho bathini hayi ngiyatholakala nje ku Facebook ngulungisane Mgenge bese kuthi ku TikTok futhi nakhona ngulungisane Mgenge kahle kahle wonke nje ama social network ngulungisane Mgenge ngiyatholakala khona bese ngiqhuqumezela futhi kakhulu ukuthi abafowethu abasondele beze kule platform sikhulume bafethu inkinga noma ngabe inkinga yakho uyibona incane kangakanani but ukhona umuntu ezomsiza ukhona umuntu ozokwakheka noma ngabe kuthiwa mhlawumbe inkinga wangena kuyona wabuye wadlula waphuma kuyona kodwa woza ukuze mhlawumbe omunye umuntu osenkingeni ecishe ifane nale ezokwazi ukubona ukuthi hayi kuyaphumeka kule nkinga ukushuthi nami ngingakwazi ukuphuma kuyona ilokho nje bengakusho siyathoba kakhulu futhi isikhathi sakho ndimande inombolo zakho 064 53 email info@sabelondemande.co.za website www.sabelondemande.co.za social media platforms Sabel on Demand Instagram Facebook LinkedIn
siyatholakala. Incwadi khona mfethu. Incwadi khona iyatholakala i-spiritual detox, incwadi othi detox zonke lezi inkinga lezi. Uma uyifunda le ncwadi uzizwa umusha. Kuthiwa ke uyabenza ubusha bakho, kuthiwa uyarenew njengokhozi. Nale ncwadi ke le irenewa wena njengokhozi. MC Hora lenjabulo bafethu ngikhona lapha epageni lami ngaya khona bafethu sikhona siyajabula sisonke bafethu. Ngicela bafethu silekelelane. Uzo like ucommente uya ku YouTube uya subscribe le channel bafethu ngifuna ikhule ngendlela esimangalisa njengoba sithatha isinqumo sokuthi nje sizosebenza lo msebenzi ngani zakwethu ake nenze kakhulu nje siyanxusa kakhulu bafethu ake nenze kakhulu siyathoba kakhulu bafethu sesivala until next time. Thank you very much.